Baba njani nina? In the Bankulu. Hayi siyaphila. Cha ukhuluma nomfana omncane nje la wendaba enkulu. Baba wami. Sisendabeni enkulu vele nje. Sendabeni enkulu ebatshaza umhlaba wonke. Baba Mshumayeli. Ba. Cha ngibuka ngizwa kuthiwa inkosi uNyazi masisuka la kungenzeka idlule eNgqayizivele. Kade siyale futhi singenile eNgqayizivele kwaze kwavula inkonzo eNgqayizivele. Wabhekisa enkosini ubaba kusho ukuthi bekuyinkonzo nje ephelele. Kanti ngathi nasaze ebuhleni eNgqayizivele kwenzakalani la? INgqayizivele umuzi wenkosi inyanga yezulu. Usagila somsindisi esashaya ikhova endini. Umthethe ohlabusa umdala emihlaba isemisha. Yabelwa uyise lo yamuzi ubaba mkhulu wamabele iNgqayizivele. Inkosi ilanga yabelwa esibusisweni. Njoba uNkulunkulu wethu uNyazi bedlula lapha eNgqayizivele. Bedlula emzini kamkhulu wakhe. Njengoba eyakabheka bezayo bengeke adlule ngaphandle ukuzwa kwabo umuzi kamkhulu wakhe okuyena ohlele esihlalweni sakhe umuzi wenyanga yezulu leya okuyiyona eyabutha wonke lo msebenzi owubonayo yawukhanda kabusha yawakha waba yilento siyiyona namhlanje ushaya iphuma namaNazaretha iye emzini weyingcwele wasebuhleni. Baba Mshumayeli kodwa ngizwa kuthiwa inkosi inyanga yezulu kusakhona ekuphakameni khona izikhathi ezake zafika iyaye eNgqayizivele kodwa singakofika isikhathi sokuthi ihlale ehlalweni kwakwenze njani la? Yaye eNgqayizivele kwakuvuka amadibona ahlezi evuka kuleli banga kodwa inkosi yesibili ilanga yamlanda khona ngoba yena ewumnikazi wayo yonke lento. eNgqayizivele inomlando eyawukhulumayo ngayo eyayibonisa ukuthi inyanga yezulu babegcotshiwe naye iwuNkulunkulu begcotshwe ubaba mkhulu entabeni yaseChakakazi endala. Baba Mshumayeli bengicela ufike kule ndaba yamabhuzu khona le ndaba okwayithinta yamabhuzu nemali ukuthi uNkulunkulu yebo ngiyacela ubheka ebheka inkosi inyanga yezulu ilanga lihamba nohlangisa waqhamuka ehamba ngenyanga isithi inkosi yesibili dlangisa abekho inophakha lapha emotweni nginikeze nayo inkosi yamabhuzu ngoba uma inkosi ke yahlatshwa yifa noma kwaphuma igazi umhlaba uyobhuka kwalandwa ophakha inkosi yaphumula amabhuzu yawanika ungalozini yaphinde futhi yabuza ukuthi ngabe ikhona nemali ayisephaketheni lenkosi inyanga yezulu yathi cha yathi dlangisa hambe ePortlandeni iyolanda imali unikeze uNkulunkulu imali ngoba uma inkosi ingenayo imali ephaketheni umhlaba uyoswela okwakubonisa ukuthi yayiqonda inkosi yesibili ukuthi umne wabo inkosi inyanga yezulu uNkulunkulu wayezolandela waleli bandla wamaNazaretha. Bengisacela ukubuza lawo mabhuzu afika ebuhleni lawo mabhuzu phela yayigijima ngawo iKhalbi Temple isebenza Monday to Friday ifake ibhuluku eligrey evulekile ifake ishirt elimhlophe namakhafiliti ifake ama-grass band ithi thatha leli libeke lapha thatha leli libeke lapha wayegijima ngalo usagila somsimbini. Sheme okugcina-ke siphumaphi siyayiwokhela nje noma kwenzakalani siphuma endabeni enkulu sheme yankonzo enkulu yakabheka bezayo yabalela othulini balo mhlaba amaNazaretha asashiye ileli bandla kuphela ezweni lase-Afrika eliba nenkonzo yasemathuneni naliyokhumbula khona abantu uShembe uhlala bamsela inkonzo njalo uma kuJulayi eyobakhumbula eyobathethelela izono zabo eyobacelela ukuthi amacala abo nabasagwetshiwe akaphungulwe nathi masesihambile emhlabeni oNkulunkulu abo bebekhona bobe besicelela. Hayi listen ethi khona yena uMshumayeli sengithi ngiyaxolisa khona yena uMshumayeli acabanga ukuthi ngigedile noma ngikushile a-ede njengomuntu omdala nje izwi lokugcina kwamanje ngobe ngikuede ukuthi In the Bankulu.